selishilo unyasi bangcwele. Lothi abantu bathi abafuna ukulandela mina bathi bazolandela bani ngoba imini uBhombela. Mina ke ngimiphi? Ngimuphi umhlangano? Ayaphila amaNazaretha. Amen. Ngizocela uNkulunkulu omhle wasephakameni unyasi lwezulu. Cela baba ungiphe izwi Nkosi elingeza ukubaphoqa abantwana bakho. Ngalo Nkosi uthole noma oyedwa Nkosi. Ngoba izwi lakho uNkulunkulu lithi ukuphenduka kwesoni esisodwa kuyintokozo ezulwini. Makuphenduke mina soni. Kujabula ingilozi zikikise ezulwini. Ngizocela bafowethu ningibambele uEzra 2. uEzra 2. Ngizothi ngihlabelela nina nizobe nimbheka. Sizobuya sibheke nenye kodwa kwamanje ake sibheke uEzra 2. Sihlabelelo 7:4. Shunya izwayo okuqile umfundisi uDlamini eNanda ngokuzalwa ozwathini ethempelini eThulani. Umshumayeli umdluli umkhokheli umama umlaba. Amen. Ngesinye isikhathi indaba zikaShembe zifika kabuhlungu kwabanye abantu. Ngesinye isikhathi indaba kaShembe zifike kamnandi kwabanye abantu. Ngelinye ilanga ngomunye unyaka kudala bangcwele. Njoba isihlabelelo sithi tshelani izizwe zonke zomhlaba zizokuzwa indaba zasephakameni. Lezi indaba zasephakameni bangcwele zizwakala ngisho phesheya kwemfula. Phesheya kwezilwandle ziyazwakala lezi indaba. Amen. Sekuthi ngelinye ilanga umndeni othile phesheya bangcwele bathola umntwana wentombazane. Mabethola ke umntwana wentombazane njenganami nginawo amantombazane uyiwabalela iminyaka. Ingane ikhule ibisifika esigabeni la kuye kuthiwa khona ingane iyavuthwa noma iyashuba. Bese lengane ayizelwe yodwa endaweni akhona namanye amantombazane awontanga. Bese kufika isikhathi sokuthi lezi ingane ziyakhula ngokosiko lwakwantu. Ma ingane ikhula ingene esigabeni esithile lapha kulelizwe lakithi kuye kuthiwa umntwana akagonqe angabi uvanzi. Angazi noma kusenzeka kanti bangcwele ngenxa yezikole akusavami ukwenzeka kodwa ngokwesintu nesiko kuye kufanele umntwana maye efika kuleso sigaba agonqe azile azangene kahle kuleso sigaba azadlule kahle ebese abazali bethatha intshitani ebese beye emsamo bayothi namhlanje lo mntwana ukhulile usengene kulesi sigaba kodwa basho ukuthi usengenele ukuthi usengakala ngoba lo mntwana usazokhula bese kufika isikhathi la abazali bezothatha khona imbuzi nenkomo bathi ke manje lo mntwana usengene esigabeni sokuthi usengamthola umyeni. Hayi laba esibazeleyo namhlanje bantwana bakaNkulunkulu kunento engiye ngiyibuke mangihamba ngemoto ngizwe umoya wami ushona phansi ngishawa uvalo ngoba ngiwazela amantombazane. Uthola ukuthi ingane yentombazane ayisaficwa isigaba sayo sokukhula ngokufanele ukuba ikhule isikhula ngendlela okungeyona. Nalengane yalomlungu yaficwa isikhathi sokuthi ikhule bakhula ontanga ayangakhula yona. Balinda abazali ukuthi kukhona abazokubona
abangabona lutho. Yabona ke mawuhleli uzele into uye uyilinde enganeni bisifika la isikhathaza khona ngempela. Wasafika kulabazali ukuthi usuphelile unyaka kwase kwagamanxana wesibili lengane lutho noma ngakuthiwa inekhanda eliqinile kodwa kufanele ngabe imihla yayiseyibonile. Base bekhathazeka abazali base beqala manje ukuhamba odokotela baya kulo dokotela kwanhlanga sivuka nomoya baya komunye kwanhlanga sivuka nomoya bahamba ibhedlela kwanhlanga sivuka nomoya ingane ayangayibona imihla. Njengoba kiwa kodokotela kiwa ibhedlela kuyakhokho phela kukhokhelwa ama specialist. Yaya yancipha imali la ekhaya. Kuzanywa impilo yale ngane ngoba muhle umzali okhathazekayo ngengane yakhe, muhle umzali othanda ingane yakhe ngokweqiniso, ayibheke ukuthi ingane yakhe akukho yini isigaba esingafiki ngendlela, masingafiki ngendlela kwenziwa yini umzali afune. Ngelinye ilanga ngiyahleka abantwana bakaNkulunkulu nginsizwa mina ikhulile. Usethi uma wayo hey uyangifonela. Baba kaSibanibani, hayi ukade kungena icala lapha kuthi uSibanibani ubonakele emini ngane yakwabani ngithi sengiyahleka ke mina. Ngithi mina ubeminayo manje bengabe ubeminayo bekusho ukuthini? Bathi hayi kuukuthi nokuthi ngithi mina awujabuli wena ukikise. Ngoba fanele ngabe uyajabula uyakikisa ukuthi uzela umfana wangempela unqo womfana. Ukuzothini ukuba khulunywa lezo indaba nje kukhulunywa nje umi no afana naye. Ubuzothini? Ngoba ingane mayikhula bantwana bakaNkulunkulu kufanele uyibheke from the early stages. Ingane yomfana ethanda ukudlala ngodoli oyibheke ukuthi khona into engesukuhamba kahle. Ayikwazi ingane yomfana ukudlala ngodoli. Ingane yomfana idlala nge18 yenza imoto. Ingane yomfana. Ngiyazwa bancane. Amen. Hayi ingane yomfana ithanda ukuthunga, ikhula ngokuthanda ukuthunga. Ingane yomfana ikhula ngokuthanda ukudlala ngodoli. Ingane yomfana iyaphila iyakhona mungayikhalimi. Angikho lapho mina ngikule ngane yomlungu. Iphela ibali akusaphilwa kahle kanti la ekhaya kukhona ugarden boy basho njalo phela abelungu bathi ugarden boy umsizi wasegcekeni. Abese lo msizi wasegcekeni esesondela kubaswakhe uthi basi ngiyabona ukuthi nikhathazekile la ekhaya ngiyabona nesimo sempilo asisahambi kahle la ekhaya inkingi kuphi? Useyabika inkinga ubasi noma umnumzane cha la ekhaya uSibanibani intombazana la ekhaya ineminyaka manje simngaka kufanele ngabe wabona unyaka wakhe noma ukukhula kwakhe ngesikhathi esithile akwenzakalanga sesihamba odokotela sihamba ibhedlela siyehluleka. Ithi le ndoda ewugarden boy senehlulekile nje yonke imizamo yehlulekile. Uthi lona impela uthi yazi ke mangabe senehlulekile mina ukhona engimaziyo ongahluleki kodwa kude usezweni lakithi. Hawu ezweni lakini eAfrika impela kuphi neAfrika eSouth Africa kuphi nayo eNatal kwakuyiNatal phela ngaleza ikhadi. Hawu lapho kuthiwa ubani lowo udokotela cha akuyena udokotela umholi webandla elikhulu lamaNazaretha kuthiwa uHlembe. Hayi ungasisa hayi impela nganyisa bese kuyahlelwa ke bantu gcwele qoqa meeting yomndeni ngoba phela lo mndeni akusahambi kahle. Ungenelele namanye amalunga omndeni kufakwe imali kubhukhwe amathikithi okuza kuleli lengabade. Bafika labelungu kulelizwe lengabade
bamfica uBhombela abantwana bakaNkulunkulu wayesekuphakameni. Bamfica wayesekuphakameni. Jelani zonke izizwe eziphansi la ekhaya ke mawufika uyathulwa abashumayeli babahlenga labantwana base bayobabeka phambi kaBhombela. Uthi uBhombela bathi abami nihluse yini nikhathazeke ngani? Seyachaza ke umnomzana ukuthi cha inkinga lapha umntwana sisola ukuthi unokufa ngoba kufanele ngabe wabona imihla yakhe ngonyaka othile kodwa akayibonanga imihla yakhe. Sesizame konke sahamba odokotela asisizakali. Uthi ke uShembe emuhle owazi ukubila kwebhodo lemicabango yomuntu uthi hayi lolu daba silibone kusasekuseni ngoba sekuhlwile manje kanti ngibuya kude. Bazonilungisela abantwana la nizobeka khona uhlangothi banilungisele nokokumaya. Hayi ke la ekhaya ke noma umhlophe noma yiliphi ibala ukhuluma luphi ulimi ma uyindoda nje kwiklasothi ulala namanye amadoda. Ibhadi ke ma uzofika kuleli bandla ungene edokodweni lamadoda amanye afana nawe kanti anezandla ezilula. Ngoba kunamadoda manje anezandla ezilula ashesha afune ngala kuthambe ngakhona. Sokunebhadi ke la ekhaya. Ngoba lokho kwenza ukuthi usabe impela. Kungcono nje ma ungathinta mina ngoba ngiyazi ngizokubhibiza ngempama. Nguphoxe nje futhi ngubukanise nabantu ngoba ujwayela kabi. Bamthatha umama namakhosazana athatha intombi le emhlophe ngokuhlukana. Sashaya isikhathi sokuthi kuyamaywa kwalalwa kwakuhle bangcwele. Hayi Kosinika endlebe zethu ukuzwa
inkosazana makuthatha intathakusa yayisivuka eqala inkosazana emhlophe yomlungu yayisiwaqhweba lawa amanye yawaqhweba yawavusa savuka iy'ngane zasephakameni iy'ngane zikaBhombela sathi kwenze njani ithi le ngane yomlungu uyazi ukuthi into mina engiyizelela ekhaya sekuyiyona lesiyenzekile. Utheni uBhombela? Soyikhuluma ekuseni le ndaba. Kanti uyazi isilwane sikaMhlolo ukuthi ngokuhlwa ngizovakasha ngilungise inkinga kusekuseni sesuluvala udaba. Hawu, sekunjalo kufunwa amanzi, geze, kufunwa ingubo, ishintshe, igqoke ibe yinhle, nalamanye amakhosazana nawalunge abe mahle bese beyanyonyoba baye ekamlo mama bafike bavusa umama atshele umama namakhosikazi aye nawo ukuthi hayi sekunjalo. Kuthe-ke bangcwele ngesikhathi somthandazo wasekuseni bonke abantu baye emthandazweni nalabelungu baye emthandazweni nabantu bonke. Wafika lo mlungu waguqa phambi kukaBhombela uthi uBhombela mntanami ufuna ngikwenzeleni? Uthi lo mlungu cha Nkosi yamakhosi ebengikuzele sekwenzekile usukwenzile kuphela nje esengikuguqela shembe ukubuza ukuthi malini efanele ngikukhokhele yona. Umlungu ke bangcwele wazi ukuthi there is nothing for mahala. It doesn't matter how cheap it is, but you have to pay. Angithi kunjalo bangcwele. Hayi phela ngisedolobheni lana. Ngakho amaphilisi. Kufanele kube njalo. Bakhokhele ningadideki. Angithi nasi sesikoleni. Nizoyibona kanjani ithelo zokusisa esikoleni masingakhuluma isingisi phambi kwenu naphambi kukaShembe. Futhi sisikhuluma mina ngiyamazi uShembe Bhombela. Ekhuluma isingisi phambi kwami unyazi lwezulu waze wathi awungase ngasishaya amadoda nami ngophi nami ngiyakhona wathi awungase ngasishaya amadoda ila sathola khona imandate yokukhuluma isingisi. Ngiyaphila bangcwele uthi uShembe cha mntanami umsebenzi kaNkulunkulu awukhokhela. Umsebenzi kaNkulunkulu awukhokhela. Yathula ingane yomlungu yathi ngizokhokha ngani ngizokwenza njani. Makuvala umthandazo yahamba yakuleli dokodo eyayihlaliswe kulona yayisifika icela ipeni nephepha bayinikeza ipeni nephepha yayisiyabhala. Hey kumnandi nokufunda mina Nazaretha. Hayi kumnandi ukufunda. Yabona abafana bakithi nina enisaseyikoleni ufundani impela. Abasema high school bakulangazelela impela ukuya ematertiary. Nabasematertiary ungathi mawuthola idiploma noma idegree yakho yokuqala ubusuthi kuphelela akapheleli. Ngoba sebadinga abantu kuleli bandla abazoba nazo zonke iziqu singene yonke indawo yonke kungabikhona umnyango ovalekayo maqhamuka thina ivuleke yonke iminyango. Wasebhala umntana omlungu ebhala ngesilungu satolika kaBhombela ayebhala yilokho bangcwele kuphakama uyidili lazo zonke izizwe. Niyasazi leso sihlabelo so namba ba namba bani anginizwa awubheke basasifuna basagooglish 174 isihlabelelo. Iyiphi inkosana la noma inhlalisa ukuthi hlabelela kahle ezocisha ihlabelele njengoDlamini iguqa. Ezocisha ihlabelele njengoDlamini iguqa. Anginawo umona phela mina. Lukhala kabi kamnandi kabi lolu ogani. Vula 174 ubusu uyaguqa. Wena osizwayo. Hayi madoda kanti nokenzizwana ningangishayisa ngovalo.
Hlabelela kamnandi avumana kamnandi amaNazaretha inkosi nibusise. Amen. Kwaba amazwi okubonga kumntana omlungu lawo. Mina ngibonge ngani. Izolo kade ngisindiswa namhlanje ngibonga ngani. Izolo benginenkinga enkulu ngingabathola abantwana. Ngahamba ngayoguqa phambi kwesihlalo sezulu segolide ngabathola abantwana ngibonge ngani. Wake wahlupheka umunye unkosikazi egane esithenjini engabathola abantwana. Ngelinye ilanga uye esihlalweni ngiyanqamulela nje ngeke ngize ngisho nevesi ukuthi liphi ivesi eBhayibhelini. Useya kumprofethi uthi umprofethi namhlanje mntanami ngikwenzeleni uthi awukunginike ithuba ngikhulume noNkulunkulu. Ma ekhuluma noNkulunkulu uyamphendula uNkulunkulu uthi mntanami ukhathazeke ngani? Uthi ukuba ungiphi umntwana. Ukuba ungiphi umntwana. Uthi uNkulunkulu ufuna umntwana muni? Uthi ngicela ungiphe nje abe umfana. Ngoba kuNkulunkulu bangcwele kufanele ukubise ngegama ofunayo ungangathekisi. Kubise ngegama. Yabona uma ufuna imali ungathi uNkulunkulu baba ngicela ungiphe amandla. Uma ufuna isikoro uzokwenzani ngokuba isikoro? Hayi baba ngicela ungiphe amandla ukwazi ukwenza imisebenzi yobaba. Umsebenzi yobaba wakho nokhokho bakho ayifuni wona amandla, ifuna imali. Ngoba uzothenga izimbuzi, uthenga inkomo. Wakhe izindlu lezi esingekho. Esuwumthethe ifuna maye uyakubaba wena uyofuna amandla. Ufuna uba isigoro. Cha. Kubike nje kunjalo uNkulunkulu baba makungumsebenzi ngicela umsebenzi. Hloboni yomsebenzi. Ungathi noma imuphi. Ngoba ushambuza ukunika umsebenzi noma imuphi awubone uavailable ngaleso sikhathi ubuso uyakhala. Uthi asiwona lona. Kubise kunjengoba kunjalo. Niyezwa bangcwele. Uthi lo nkosikazi ingane yomfana uthi uNkulunkulu mase ngikunikile wena uzongenzelani? Hey, weManazaretha nathi indaba enkulu. Mama bushambe sekusindisile wena uzomenzelani? Yini ozoyenza ukubonga uShembe esekusindisile noma wakubusisa ngazo zonke lezi busiso onazo wenzeni ukubonga? Namhlanje kunabantu abakhala ingane zabo ziyahlupha. Zibamba inkunzi, ziphuza utshwala, zipasa amaketelo ngesabatha bangamaNazaretha laba bantu. Basicela uShembe wabapha bangayibongi ingane. Abangenza lutho olufanele balwenzele ingane. Namhlanje kunezingane ezihleli nama-degree, zihleli nama-doctorate, bangcwele, zigcwele Phoenix, zigcwele koShatswet, zisebenzela amandiya ngoba abazali khona izinto abangazenzanga okufanele bazenze. Ziyaqashwa ingane zabantu ezenzelwe izinto zisebenza kahle, wena ulokhu uthi nje hayi kuyeza kuza nini kanti ngoba uyazi kwafanele wenzeni wangenza. Ngesinye isikhathi inhlupheko yezingane kubazali. Mhlambe lento kwafanele yenzeke kuwe nje uyihla kangayenzi ngakho na ungayenzi ezinganeni zakho. Uthwalisa ingane icala likababa wakho. Lesi ingane ayihlangani naleyo nto. Lungisa wena ukuze ingane zakho kube kuhle nakuzo. Ngiyazi ukuthi sengikhuluma ulimi oluthe phecelezi, ngiyaxolisa niyazi. Sikhuluma ngalomfazi. Wamthola umntwana uthi make akhula uNkulunkulu lo mntwana kuzoshaya isikhathi sokuba ngimlamle ngiyothi ngaqeda ukumlamla bese ngimbuyisela kuwe asabe isisebenzi sakho. Uthi uNkulunkulu uzomthola. Ngoba usetheni lo mama ngizoneke ngimkhulise ngikade ukumkhulisa bese ngimbuyisela kuwe azoba isisebenzi sakho. Hey bangcwele lokho sikazi wayenza ngempela lena. Yathi ngakhula ingane wayikhulisa kahle ngokosiko lwakaJuda yaqeda ukukhula waseyisa kumprofeti.
wanikela ngayo kwathi le ngane isisebenzi sikaNkulunkulu. Yasebenza umsebenzi kaNkulunkulu imihla yonke yokuphila kwayo. Niyaphila amaNazaretha? Niyaphila kanzakithi? Ilizwi lenkosi osise lifikile. Yabona amaNazaretha ile nto engisuke ngibuye ngikhumbulele yona. Bashumayeli ave kumnandi futhi ukuhamba nasemathempelini aku-understandayo. Bang-understanda la ekhaya ukuthi ngilesi sibhedi nje sinje, noma ngihlabelela ngiphume eceleni kodwa bahambe nami bangangilahli. Uhlabelela into esingayizwa thina lo mfundisi. Niyezwa Bashumayeli? Kodwa ngikwazi ukuthi ungabhindi ngoba akubhinjwa la ekhaya. Ubhinjwa la ekhaya. Athi umuntu ayibhimbela inkosi yami. Wathi uhlamba isihlabelela uyasithanda ukwazi ukusihlabelela cela osaziyo. Mthetho omile la ekhaya. Ayikho idaba kamabhimbela inkosi yakho. Awona mahloni bhimba phambi kaNkulunkulu. Bekhona bangakuhlabeleleni kube mnandi uNkulunkulu. Bawuqala nje wabhimba wabheka le sengena ibona lento Bashumayeli ngithi. Umuntu aguqe kuthiwa akafunda umthandazo aguqe athi uyawuqala umthandazo athi abathe uyawuqala athi uNkulunkulu qala phansi. Ngoba ushanga ngekhiya lakho. Uphinde uqale phansi, qala phansi. Uyozungena ekhiyeni. Mawuhluleka yazi ukuthi unyasi bangcwele mawuhlulwe isihlabelela lukuhlalisa phansi libizo omunye. There and there. Ngoba akuphindi ngosi. Bengithini na? Ilizwi lenkosi ngicela ningifundele le ncwadi Ezra. Khona sesizovala. Ezra 2. Khona sesizovala abantu. Ifundeka kanje. Laba ngabantwana besizwe abakhuphuka ekuthelisweni. Bona ababethunjiwe nguNebukadnezar inkosi yaseBhabhiloni. Wabayise eBhabhiloni babuyela eJerusalem naseJudiya. Kwayilowo wayemzini wakhe. Abafika noZerubhabheli, uYeshuwa, uNehemiya, uSerayiya, uRilaya, uModekhayi, uBhilishane, uMispare, uBhigvayi, uRehume, noBhana. Iningi bantu. Ngiyabonga Mshimane Nkosi. Bantwana bakaNkulunkulu, masiza lapha ekuphakameni
asizisodwa kodwa siza nabadala bethu nabakhulu bethu. Le ndoda yathi manyuka yanyuka nemndeni yayo ayangashiya noyedwa. Ngelinye ilanga indoda ethile eyayithunjiwe yathunjelwa yayisidayiswa yadayiselwa uFaro bantwana bakaNkulunkulu isisebenzi sikaFaro ngoba ingathandwa abanewabo. Bayakhela itulo ngoba uyise wayikhandela ijazi elihle elinamakhala amaningi, coat of many colors. Yayinayibonakaliso eyayibona ngelinye ilanga ithi bafowabo ngibonile bafowethu inkunzi eyindala sigoba kwencane. Bathi laba ufuna ukusiphatha kambe somenze njani? Uthi uyise hamba ubahambisele ukudla abanewenu. Vula futhi incwadi kaZakhariya 2. Zakhariya 2, hamba uhambisele abanewenu ukudla. Wakhambisa ukudla wafika egqoke ijazi lihle elinembalabala emihle elayithi ngoyise. Hey bangcwele umona. Bathi laba usemthungela ijazi elihle kanje umthume ekuthini ehlathini asimbambe simbulale. Bese sibulala imve yodwa la. So bese sithatha igazi lalemvu sisilibhixe la engubeni yakhe la egqokweni. Ebese siyamgqiba iplani elikhona ngawe njengoba uguqe phambi konyazi uthi unyazi uNkulunkulu. Abantu baplana ukugqiba bathatha ingubo zakho zobuNazaretha ezinhle bayibhixe igazi elibi bathi wena wafa kanti uyaphila. Base bantwana bakaNkulunkulu bavumelana ukuthi bayayenza lento. Wathi omunye wabo asingalibulali igazi lethu leli ongenana simthengise ihambile. Base bemthengise ihambile. Ngelinye ilanga bangcwele ezweni labo kufika indlala enkulu. Uyabathuma uyise uthi hambani ezweni laseGibhithe niyofuna khona ukudla. Wabanikeza inhlamvu zegolide nezesiliva. Bahamba la bafike bamthola khona umfowabo bengasamboni ukuthi uye esesesihlalweni esikhulu esiphambili kakhulu. Hey uNkulunkulu abantu bangakucindezela ukucindezela kodwa uNkulunkulu uzokuhlalisa esihlalweni esiphambili. Amen. Ngiyangizwa ukuthi ngithini Nazareth. Amen. Ngithi mina lo shembe lo esimkhonzayo esimbiza ngoNkulunkulu asimbizi ngoNkulunkulu ngoba siyaphupha ngilele mina. Uyangibona nje nawe. Futhi nje angiyona imbabhama mina ngiyena nothwangu nje uyangibona nje. Ngaya futhi mina nasesikoleni mkhokheli bakhokheli bami mina ngaya nasesikoleni angizanga la ePhakameni ngididwa ulimi lwasePhakameni. Mina ngeza la ekhangqondile nje ngangaguli futhi bashumayeli ngangaguli ngangena lutho. Ngangile izingane futhi eziphila ngangagulelwa ngisho nawo baba nomama. Kodwa kwasefika isikhathi sabakhulu abangiphetheyo. Bathi thina ngeke siphathwe abafana. Thina uyedwa uzosiphatha sophathwa uNkulunkulu thina ePhakameni. Wena mfana hamba usikhozele ePhakameni. Ngezwe bangcwele. Amen. Hawu. Uyababuza uthi nina ningabakuphi bayayichaza ukuthi ubani ubaba wenu. Base beyasho wayesebheke eceleni waseyakhala. Wasebuya ecabanga isu ukuthi kambe ngizokwenza njani ukuthi abafowethu babuye nobaba. Wayesefika emasakeni ababe waphethe wathi abathelelwe yonke into abayifunayo bayithela wayesethi akufakwe isitsha segolide khona kuzobanjwa omunye kuthiwa abantshonjeni. Kanti yisu lokuthi kubuye bani? Kubuye uyise. Asambe nalencwadi bantwana bakaNkulunkulu. Lo nkulunkulu engikhuluma ngaye uNkulunkulu owenza isimanga kumntwana womlungu. Ngiqale lapho namhlanje bangcwele sithi lo nkulunkulu uyasiza. Uye akekho omunye ozosiza thina ndlu emnyama kadingana nosenza ngakhona. Uye amen. Funda mfowethu mositholile. Ngeke ngisahlabelela kakhulu. Sengifuna ukuthi qaqa. Incwadi kaZakhariya 2 isahluko sesibili verse yokuqala efundeka kanje. So hambisani kuze kusheshe.
lapho ngaphakamisa amehlo ami ngaphakamisa amehlo ami ngabona nase ngiyabona bheka-ke umuntu enentamo yokulinganisa esandleni sakhe. umuntu wayephethe intambo yokulinganisa. Intambo yokulinganisa bantwana bakaNkulunkulu omakhi la emva kwami bayayazi intambo yokulinganisa. Abathungi bayayazi intambo yokulinganisa. Abanye bayadideka ukuthi yiphi intambo yokulinganisa. It's a measuring tape. NgesiZulu kuthiwa intambo yokulinganisa. Hamba nayo. Ngase ngithi uyaphina wena. Uyaphi wena? Yena wathi kimi Uyaphendula lo muntu uthi kimi ukulinganisa iJerusalem ukubona. ngiyolinganisa iJerusalem. I am going to measure iJerusalem. Kuyakhiwa abantwana bakaNkulunkulu entabazwe kwakhiwa iBethlehem. Akithi kunjalo. Amen. Bahambile onjiniya, bahamba bayoyibuka le ndawo, bayihlola, bayimeasure. Bameje ini? Hamba la mshumayeli wenkosi. Bungakanani ububanzi? Bungakanani ububanzi? Bungakanani nobude bayo? I-width ne-breadth. Width and breadth. Ubude, length, yonke lento bayayikala ukuthi ingakanani izokwazini uku-accommodate laba bantu abakulomuzi. Bheka-ke ingelosi elikhuluma nami. Ithi-ke ingelosi mayikhuluma. Yaphuma ingelosi enye yaphuma ukuyishlangabeza. Ziphume lezi zingelosi zambili bangcwele. Angani uma ngizwe kahle. Ziphume zambili ayangaba yodwa. Kwaphuma enye zihlangabeza lo muntu oyokala. Yona yathi kuyo. Yayisithi kuyo. Gijima ukhulume kuyo. Tshela lo muntu. Insizwa leyo uthi Tshela lo muntu uthi kuyena iJerusalem lizakwa ayikho njengemizi engayiwe ngobuningi. Namunye akukho professor, akukho engineer, akukho scientist elingakwazi ukukala ububanzi bukaShembe. Niyezwa bangcwele? Akukho nasazi esingakala ububanzi bukaShembe ukuthi uShembe ubanzi kangakanani mayethi tshelani zonke izizwe. Indaba zasephakameni ungayikala uyithini leyo nto? Athi tshela zonke izizwe zasephakameni uthi uBhombela mangabe bezomtshala uthi bantu bami ngiyokungitshala ngiyobe senginaba umhlaba wonke. Yinto engakanani leyo? Who are you to measure? Ungubani wena osuphethe izikali zokukala? Ungubani wena? Uzosihlukumeza nje awunalo nezulu. Uthi awusifuni kodwa kwawena uye ezulwini. Awufuni thina kodwa kwawena uye ezulwini. Kanti ngabe uyasithanda uzakhela igugu lokungena ezulwini. Ngoba thina sumfanekiso kaNkulunkulu. Uthe uNkulunkulu ngizokwakha umuntu abe umfanekiso wami. Yazi umuntu noma ngazabe ikhanda elikhulu izemazembe sika abe mumba afane nemfene umfanekiso kaNkulunkulu. Uzoduka endleleni ulibale ububi. Uzoduka endleleni ulibale ukuhleka ububi bomuntu. Uduka ungayitholi indlela ebuhleli. Niyaphila manazareth. Niyaphila manazareth. Amen. Wena ubuka ukuthi ngoba wena ungcono. Unemali ufundile uhamba ngeimoto ezinkulu uhlale ezitezi. Ubona ukuthi wena uzongena ezulwini. Nalezo itezi zakho. Nalezo moto zakho nemali yakho. Ngikhumbula intshumayelo ngelinye ilanga esayithola siseKenani. Sesifile isigwili sinabafazi bebaningi nemali nezinkomo nezimbuzi nayo yonke into. Kuyambiwa lutho uhlanga namhlanje ngizoke ngibona. Kulomgodi. Ludlulekile. Luphinde libuye uhlanga. Luthi namhlanje ngizoke ngibona. Kulomgodi lo ongaka. Izongena yonke le zonke lezi moto. Bonke labafazi. Zonke lezi inkomo. Yonke le mali kulomgodi liphinde lidlulekile. Ngoba kodina kungena lutho kungena wena phela umzimba. Nezwa bangcwele. Kungena umzimba kuphela ngoba yiwo wodwa waqhamuka lapha. Yonke lento uNkulunkulu akubusisa ngayo osuhamba uthoma ngayo usiphakamisela amahlombe ngayo. Iyophela leyo nto ingabi nanzuzo kuwe. Manga usebenzelanga umphefumulo. Indaba uphethe measuring tape uyakala. Ukala izinto ezirong ubhala ama measurement wrong. Niyezwa bangcwele. Ubona uDlamini nje usumfaka esikalini usuyamkala how many kgs
mude kangakanani mkhulu kangakanani uhlanganaphi nginesivumelwano nawe mina ngoba anginaso isivumelwano nawe mina nginesivumelwano noNkulunkulu wangidalayo nezwa bangcwele hey ngoba mhlambe bafotha ngizwa kahle mina anginaso isivumelwano nomuntu mina nginesivumelwano noNkulunkulu noma ngathiwa ngiyohlala lapho phezulu kwekhanda lenkosi udingani ngizohamba koyihlalela nje kulona esizongeza uNkulunkulu ephambi kwami amfine niyaphila amaNazaretha yekeni lento yokuza esontweni nize masabatheni ngoba nifuna ukubukwa lento ayikho ngokubukwa lento ingendaba yakho yomphefumulo wakho noNkulunkulu lento ingawe ayikho ngeningi noma singagqoka sisifaniselane bashumayeli benkosi noma singagqoka amashethi afanayo sifaka amabhantshi afanayo kodwa ayithuna lethu alifani omunye uyolala emanzini omunye uyolala ethini omunye uyolala esihlabathini akuthi yabona ngoba sifana asikhathwanga futhi ndawonye niyaphila amaNazaretha niyaphila amaNazaretha ngelinye ilanga kufanele bakhona umuntu oyothi ngelanga lesikhumbuzo sikaBhombela mina ngakuza ukukhuluma kwathi ngeke nizwe lonke kodwa ukhona oyedwa yose ajabule uNkulunkulu ngalo hamba mshumayeli wenkosana naba bezongishaya Nkosi yami ngokuba mina usho uJehova ngokuba mina usho uJehova kusho ngoba kulo udonga lomlilo uthi ngizoba udonga lomlilo ngoba nokukhazimula phakathi kwami bangcwele ikhona iphatha ifunda umshumayeli ngalesi sikhathi ngisakhuluma kungenzeka ukuthi anizwanga kahle ngoba uyifunde ngesikhathi ngisakhuluma sakhuluma kanye vele ngisho njalo ngathi sokhuluma kanye nomshumayeli kuze kusheshe ngoba mangimlinda izokonakala lento kuzoshaya u11 kushaya u12 niyaphila amaNazaretha ngoba phela ngizanga la ekhaya ngoba ngivuke nje izolo ngiphupha ukuthi ngizoza la ekhaya ngikhalinywe lapha endleleni ngisetekisini eliye efolweni ngeza la ekhaya ngiphume phakathi etekisini phela usekho lo mthetho ukuthi bawugibela into elifuna ukhokha imali sizothiwa bebenza ngikhokha imali benzoyikhokha bengamayindi ngoba bese fanele ngize ekhaya niyaphila amaNazaretha ithi-ke le ndaba engakafiki kule ayisho umshumayeli ithi hamba umtshele wamuntu ukuthi iJerusalema alizoba nazo ingange ngamanye amazwi akuzoba na fence ozokwakhiwa okala iJerusalema ubude nobukhulu balo ukuthi bungakanani ngenxa yeinkomo nabantu abaningi abaphila khona eJerusalema uthi ke uNkulunkulu ke kuyoba njengomuzi ongenalo uthango hey wamaNazaretha yabona umntwana kaNkulunkulu umthanda uNkulunkulu khelekeqe ungawakhanda ama-boundaries mawuthanda uNkulunkulu mthanda uNkulunkulu khelekeqe ungazakheli ama-boundaries ungazibiyeli ngoba lokho kubiya kwakho kuzoshaya isikhathi la kuzofeyila khona uthi uNkulunkulu yimina enzoba ugange oluwumlilo lweJerusalema ngiphinde mina ngibe inkazimulo ukukhanya kweJerusalema mawuyikholwa uyiNazaretha uthanda ushembe unyazi lwezulu kufanele umyeke ushembe abe ugange lwakho lomlilo umyeke ushembe abe inkazimulo yakho wabangcwele mina ngiyakwazi ukukhazimuliswa ushembe akukhazimulise phakathi kwabantu ike yenzeka lento bashumayeli bakababa ike yenzeka lento ngisemsebenzini ngigcina ukufika la mshumayeli ngangasebenzi ngase nginonyaka nezinyanga cishe zu8 ngaresign emsebenzini lo shembe yabona mangiguqa phansi ngedolo ngakhuluma lize lishona ilanga ngoba khona into angenzele yona akade ayenzela abanye abantu nami wangenzela nezwa bangcwele wangenzela ngomhla ka24 kuFebruary wangenzela uNkulunkulu wasephakameni ngangibizwe kwi-interview ePhoenix CAC kuthiwa i-Community Health Center iklinikhi esakubhedlela bangcwele sibangaki la siba u5 kuneyintokazi zithathu bese kuba insizwa leya kaKhumalo bese kuba yini ngiyacalculate phela mina ngumfana onyasi bese ngiyabona hayi anginayo competition engako laba abathathu vele ba out
ngoba i-equity isishilo ukuthi kufuneka an African male. Lishilo iphepha athi kufuneka bani indoda eyi-African. Niyezwa bangcwele? So ngisavele ngineqhola. Ngase ngibona lo mfana kaKhumalo lo la ingane. Ufika izolo kwi-department. Yebo mina ngingaphandle angisebenzi kodwa ufika izolo lo kwi-department usanda recruitwa ukhakhaya ngakaqini kahle naye. Leka libona idlalayo. Kusho mina ngithi kusho mina bangcwele ngoba ngithe mangivuka ekseni webantwana bakaNkuluNkulu ngase ngikhumbula izinsika zomuzi ngase ngiyakuso ngathi izinsika zomuzi namhlanje ilanga elikhulu kumina mangingawutholi lo msebenzi kuyobe ninamanga ngoba bafika kumina bangcwele ngilele ebusuku bathi ke emsebenzini esakhipha kuwo ngoba wasilalela wazenza izinto esasifuna kuwe sesizokubuyisela kuona unje ngoba unjalo ngaguqa ngathi ngiyobe ninamanga namhlanje mangabuyanga nalo msebenzi ngathi sembe kuyobe labantu abadalwa ngawuwe nyazwezulu kuyobe awuyena uNkulunkulu malo msebenzi ngezukuthole hey webantwana bakaNkulunkulu ngakhuluma nosobhuza ngaqeda ngase ngikhuluma nogatsheni ngaqeda ngakhumbula kambe uDlamini uzalo ukhanyile ngakhuluma nabo ngaqeda ongwane niyezwa bangcwele ha okhumbula ngase ngikhumbula nobayini nohlopho uThumbeza abe omyeni laba bazala intombi ezala mama ngababiza bonke ngathi yena ikomiti lento ningabuka ngathi nje sengiyawuma angihumi mina ngisezweni hase ngiyageza ngumfana onyazi ngiyaphila bafana bonyazi angimisele nje ukuhlangana nami la eThekwini elikhulu kangaka sikumetro phela la umetro lo sikuwona ngihlangana nawe nje uyalenga ubona kanti caca mawuyingazana lamakhetha acacile lawo acacile oh kodwa ngiyabusona nina bo ukhazimula nobuhle bendoda kusasandleni mangagqokile kathi baba futhi ukuthi naye baba uyibeke awushithe baba awuyibeke kanti